Amen bazalwane. Ngithema ngikhala ngingathuli. A friend of mine wangithumelela izwi elitholakala kuIsaiah 57 verse 1. Uthe olungileyo uyabhubha akakho okubeka enhlizweni. Abantu abanomusa bayasuswa kungaqondi umuntu. Olungileyo uyasuswa ebubini. Angene ekuthuleni. Abahambe ngobuqotho bayokuphumula empedeni yabo. Lelo zwi ilona elisule inyembezi. Lelo zwi ilona elisule oyedwa wethu. Baqoka kahle bhuti. Fundise kahle usicela. Sengiganiwe futhi. Usho futhi ukuthi unkosikazi wakho wamtholelwa usicelo. Ayingiphike lapho. Usho futhi ukuthi ngishone inkomo wayehlaba emshadweni zalandwa usicelo. No lies detected. Wathi usicelo ngelinye ilanga ezoqala avula inkulumo. Ibandla ligcwele kangaka enyonini. Lixole bazalwane njengoba ngifika nje. Umoya wami umuhle. Kuvele nje kwathi ekseni namhlanje ngahanjelwa umama. Waqhubeka wathi kumanje nje useligibelele ibhano eligoli. Basho njengani nje bathi hawu. Niyabona abazalwane nje bani baningi kanje. Bangane bakasicelo nibaningi kanje. Ningaze nilike niyikhohlise nithi naba bangani bayasicelo bodwa. Baningi. Mangasuba bengasukuma la bangamba bayophuma legcineni. Kodwa kuze ngingabhedi ngikalela u2 minutes nawe ngizokalela u2 minutes. Mawukuthi ngikhuluma 3 minutes uzokhuluma 1. Ngicela ukubingelela nje umndeni wonke wakwaMbokazi, kwaMadlala, kwaMathonsi, bingelela ibandla lasenyonini, bingelele bonke abefundisi, bingelele abantwana basendlunkulu, bingelela amakhosi. Ngizamile bandla wangixhumanisana namakhosi. Bingelela ubuholi kuwo wonke amaqembu ezepolitiki amelelekile la. Ngibingelele ngicela ukuyikhetha nje inkosi uKhumalo Mtungwa. Bengingayitshela ukuthi nami ngingasondelana namakhosi omntungwa ngoba nezikhali eziphathiswa kanjani wangifaka usicelo le Utrecht. Bingelela bonke abazalwane abakhona egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Amen. Ubambokazi ufundisa into eziningi. Kunelama colleagues ase SABC usicela ungifundise ukuthi ngingaphakameli abantu. Noma ngingasebenza kanjani ngingaphakameli abantu. Uma kuukuthi kuyenzeka nginiphakamele anokwazi ukuthi akusiyo imfundiso kaSicelo leyo. Mangifika emsakazweni ngo2005 bese ngimazi. Kodwa uyena wafika wazozethula kumina. Washo ukuthi ubani. Sazwana lapho kuze kufike njengoba sihlukaniswa ukufa. Sihambe kakhulu indlela kaSicelo egula. Esihlupha nasesibhedlela lakhe. Wathi kade buya kwikhoma sangena naleso yombona. Masifika nje smile aqeda bheke eceleni siphele ismile. Ubheka unesi athi wenesi bangene kanjani labantu. Athulu unesi athuka athi bazongiqedela labantu. Bese ngithi awundoda yini manje? Athi mesethu unesi ethi xolo bobhuti. Athi unesi athi usicela ngiyadlala. One thing abengihlupha ngayo ke sengizothula ke 30 seconds. Uthi 30 seconds. Abengihlupha ngayo bake kathoka drivela bekujwayele ukwenzakalani Ubu indicators I did wrong shaya ama wipe. Ngoba bengingayijwayela imoto zakhe. So abesethi awu lavele lanetha ke manje.
umkhulu ngimaze kudala kumazi ngosicelo njalo mangizothi athi bodlule ekhaya njalo wena khanda lakho acha bephele lapha inhlamba yakho khanda lakho ubengekho enye bese ngihambe mina ngingadluli mase sifika la kumkhulu athi emkhulu lo wadlula ngelinye ilanga engashongo la ekhaya ukuthi udlula la ngasemandeni so ngiyacabanga ukuthi enye izinto akade sifundisa yona ekugcineni ke uNkulunkulu usifundisa ukuthi masibe nenkonzo yokwenza konke singase sikwenze lomunye umuntu usicelo ke bekuyilowo muntu sihamba indawo eziningi kakhulu isigqoko sokuba umsakazi bengasigqoki futhi ke cha mndeni hayi ngicela ukuziceba la bengikwazi futhi kumgcola bengithanda ukumbona mayidiniwe so ngelinye ilanga inkulumo emokugcina la kuningi kakhulu engakusho ngasicela so ngelinye ilanga ngifike bezwana kakhulu nomfundisi uZulu lapha emsakazweni njengoba usicelo bazalwane behambe niqophela izinkonzo ningabuza abaphathi bakhe labasazokhuluma ubengasi umsebenzi wakhe awuqashelwe ubezivolontiela yena ngoba ethanda umsebenzi kaNkuluNkulu ngayitshela ukuthi ke nami mase ngiphuma kaNkuluNkulu nomuntu omusha ayikho into angasanginike yona we amahasha seqoma intaba ngwaze ngosicelo Nkosi yami amahashi akwezinye indawo imidlalo yaseshowe izinto nje ezistrict eziqondile angithuki namhlanje mangibona ubaba umbomvu phambi kwami emeya semzinyathi usicela uthinta izinhlelo zaba inhliziyo zabantu abaningi sasikwa baba umbomvu evuka eguleni sasikwa baba umbomvu engakwazi ngisho ukuhamba kahle ubaba umbomvu enomsebenzi lapha ekhaya kamama njoba sewadlula emhlabeni wasuka bengafuni ukuthi ningaye endaweni ngathi ngiyafica ngamfica sekhona so usicelo uNkulunkulu menze waba isibani kithi njoba nibona nje hayi bebethi bahlanganisa itende bebethi bazamile shame yazi dabezithu umntwana uqedwe usebenzeke kakhulu niyabona nani ukuthi noba beningaphinde lesibili belisazogcwala ngalo so into engayisho nje bantwana bami menzi mlu tobe malike nayeka nje ukuthi baba njengoba kade nithi baba niyazi sothola lapha ngithi wathi ngelinye ilanga ngimdlalisa ngithi hey ingane zami lezo oyikhulisa lapha athi ezakho ngithi mina athi wabuya ngelela ngathi uthe ingane zakho lezana but ziyondliwa ke ingane faka imali mawuthe sigameza imbokazi ubengiphendula athi yes for sure imbokazi sasichecka in ehotel omnye umlungu ehlula ukubiza isicelo isibongo sikambokazi uya confirm ukuthi is it Sikhelo imbokazi athi yes for sure ngathi mina ke uSikhelo imbokazi so njalo bengimbiza ukuthi imbokazi athi yes for sure manje ngathi yasicela bozalo wakho nawe so ngijabulile ukuthi my last conversation naye beyimnandi wazwa ngishiya ngomthandazo sengiphuma nje wahlala phansi ngicela ukukuthandazela wangithandazela wathi Nes ngicela umnikeze ikhaphathi bengiqala ngakuphuza itiye lasesibhedlela ngaliphuza sahlala phansi sahlukana mangiphuma eminyango sebuzwa yimi imbokazi athi yes for sure inkonzo manje ziyaphela ubuye phela uzoyiqopha athi khulileka mangabuyile nawe uzoyiqopha